Thina ukuthi kushuthi kuthina khona la sicindezeleka khona. Kwahamba ngo-2010 senza amagcokama, saphinde futhi ngo-2011 senza amagcokama ogcina. La sahlukana khona ke no Udsd no Jivers Imali ngizophuma no Jay Iqiniso alibangabikho kuyikhampani yayisiphethe no Udsd lokho nje kufanele ukukhuluma iqiniso. Ababanga nalo iqiniso. Kunezinto ezazisihamba ngale emasayidini thina. Kwaya saze saxabana sahlukana noma kwangesingxabano wasibiza uDSD sonke wabiza meeting wathi amagcokama uyawayeka uyozenzela okwakhe. Wathi akasho ukuthi uphoqa abantu ukuthi ahambe. Ohambayo uzomilandelela yena eyokwenza lokho kwakhe. Mina ngathi ngasala endlini no Jay uJivers imnike wathi uyahamba no DSD. Sayiqala icompetition 2012. Ngacula amagcokama oqala esuka kuDSD ngawathatha esuka kuDSD amagcokama ngawavusa aya phezulu. Lokho nje ngeke ngize kunanaza. Imve emnyama engayishaya 2012 kwadumizwe lonke. Sazokwenza abafana bakamgqomeni bokuqala ababecula uJay elikhulu kwadumizwe lonke. Ngoba la ngithinte khona nje kuhlakaniphile. Lapho kufanele sikhulume iqiniso. La ngithinte khona kuyahlakanipha. La ngithinte khona kuyahlakanipha. Kwaya kuthe 2014